Kancane umbrella. Sanibona, sanibona, sanibona ingane zakwethu. Ngathemba ukuthi niyaphila nonke. Nibingelelwa umzukulu kaMbungela, nibingelelwa umfo kaMakholo wahleba lapho umgqumuza mbilo yakhefuza. Kazi mfazi wakwamthetho nje ubumisa amadolo nje, uyabona nithi uhleli namadoda. Usuke egolela kuze koshaya kwampukunyona umshini uhamba ugaya izibozi kwanokhesheni. Baba ongizalayo loyo, kanti mina ngiyigutshukutshu ubopha umthwalo uhambe khathide kude kwanongoma ayikho indaba okhonza imbuko eThekwini. Umuhle wena khathide ngoba uyancwada imbuka lincwadi liyajwakuzisa ivoti mantombazane engabe nishikizela nje bese nizwile nendaba ukuthi iphatha nini, ngoba niyafunga niyagomela nithi ngeke nimqome umfo kaNdabandaba, kodwa iyavutha indlela enhloko umzeka kaMansinini. Kwababaza uMbungela ugcina inhliziyo egane kwaMansinini, wathi hawu, ayikaze yenzeke lento emzini wendoda yakhile. Untombi zasoPhongolo zamqoma zamyeka ngoba zazimbona ephuma kwandlana. EzaseThekwini zabamba ngezandla zombili zawushaya umshungu zawukhomba kwaNongoma entabeni yezulu kwaMandlakazi eBhanganoma. Uma lebhlebhu mahlaba ehlangana lo nje ngemfoloko, umama kasangithanda usethanda amantombazane. Cha, insizwa zakithi nezingane zakithi zonke, ngibona ukuthi ake ngiyichaze le ndaba yeyitokofela ngoba iyabonakala ukuthi abantu abaningi banesasasa kuyo, bayayithanda futhi bathanda into okufanele beyithande ngempela. Okokuqala nje, ingane zakwethu, into engifuna ukuyisho ukuthi thina abantu abansundu into eyosenza siphumelele ukuhlangana. Hhayi ukuthi uma sihlangana sihlanganele ukuzonda ezinye iy'nhlanga, cha, kodwa into eyosenza sibe namandla ukuthi sihlangane. Bekhona abanye abafowethu bezinye iy'nhlanga, noma singahlangana nabo, nabo sihlanganele ukuphila, kodwa nathi siyadinga ukuthi sihlangane kuqala, saze sazane nokuthi siqonde ukuthi senzani. Iy'tokofela abafowethu siyiqale ngo-2015, ngoba ku-2024 nje manje unyaka wesishagalolunye, 9 years siphusha lo msebenzi. Angazi ngingabala ngithini, but bakhona abantu abasey'tokofeleni asebebonile ubuhle balezi tokofela. Iy'tokofela kusukela esitokofeleni sokufuya iy'mbuzi, iy'nkomo, iy'tokofela zezolimo, iy'tokofela zokuhlawula iy'ngane, iy'tokofela zokulobola, iy'tokofela zokwakha amalawu emakhaya, ngoba siyazi ukuthi inkinga enkulu thina kithi thina insizwa ukuthi sithi siqala nje ukusebenza suke sesinomsebenzi okufanele siwenze emagcekeni. Ngakho ke kuba nzima kwesinye isikhathi, siyithola sehlulelwa, sehlulelwa ngokuhluleka, kanti ukuhluleka kwethu kudalwa ukuthi thina sithi singakayihleli thina iyonke imali esiyisebenzayo sekufanele ukuthi ingene kubantu abasekhaya, noma ngabe ingane ke zabafowenu, noma ngabe ke intombi yakho othandana nayo, uthola ukuthi nayo ineyinkinga, iyafunda, idinga ukwelekelelwa, uthola ukuthi kubo kwayo isimo asisihle. Ngakho ke itokofela sayisungula ke sithi kulokho okuncane okubekayo kukhona okuhle ongakwenza, ungalindi uze ube nemali enkulu. Abakhona abantu abanemali enkulu abakwazi ukwenza izinto besheshisa. Wena uma ungenayo imali enkulu, beka imali kancane, kwenze kube umkhuba ukubeka imali, zejwayeze ukubeka imali, ngoba kunzima ukuyibekela imali ngale ndlela thina esiyibeka ngayo ngokwamabhenki, ubuye ubuyele kuyona uyilanda. So ke inhloso enkulu yey'tokofela ukuzama ukuthi selekelelane, sikhuthazane. Yingakho uma ngabe ungena esitokofeleni sikufake eqoqweni eliqondene naleso sitokofela ofuna ukusenza, sikufake egruphini, bese ubona abanye abantu ukuthi benzani kuleso sitokofela ukuze ukhuthazeke, uyibone ucongobezela kancane kancane. Ukuqala ukubeka imali nje, waqala wabeka imali encane, kuba umkhuba omuhle okwenza ugcine usuqhubeka njalo njalo njalo. So ke sikhuthaza kakhulu ukuthi insizwa isondele ey'tokofeleni, kakhulukazi iy'tokofela zokuhlawula, iy'tokofela zokulobola, imfuyo nayo yonke lento. Asiyilungiseni leyo nto bafowethu, ngoba ezinye zey'nkinga zethu esinazo zidalwa ukuthi asiyihloniphile imizi okhokho bethu abasibusisa ngokuthi kuzaleke iy'ngane zakithi kuyo, bese wena uyayibalekela leyo nto. Iy'nsizwa zibalekela iy'ngane ngoba zinomthwalo omkhulu ey'mpilweni zawo okufanele y'melane nawo, ebe amandla emancane. Ngakho-ke inhloso enkulu yakho ukulekelelana, ukufundisana nokuthi siye phambili. Asakheni amakhaya. Kunabantu abano-15 years besebenza, 10 years, 5 years, akanayo ngisho indawo yokulala ekhaya. Hhayi ukuthi akathandi, imali ayibekeki. Wozani ey'tokofeleni insizwa zakithi. Ayizondi inkaba ibambe khona. Kuse-university yobunsizwa la, akekho phuma efana nendlela afike eyiyo. Ngaphandle kokudlala iy'tokofela, lapha emagruphini alezi tokofela sikwazi ukukulekelela ukuthi ufunde izinto ezimbalwa ezingakwenza impilo ukuthi uyise phambili. Sicela iy'nsizwa ziyeke ukudlala. Sicela iy'nsizwa ziyeke izinto ey'serious ukwenza ngathi ziyi-fashion. Khona abantu abasifonelayo besize sibabhalele, size sithathe isikhathi sethu sibaxoxela ngalezi tokofela, kanti umuntu uyayidlalela. Phinde siyeke futhi ukuthi sethekele ulwazi kulezi itokofela, sihambe siyovula iy'tokofela enizoganga ngazo ngabantu, ngoba le nto idinga ukwethembeka, idinga ukuthi ube nothando lwabantu. Manje uma ngabe senizwe kuthiwa khona iy'tokofela kwaMandlakazi eseyisabalela izwe lonke, ayikhethi lezi tokofela ezawo wonke umuntu. Uma senizwe lokho, senihamba niyovula ezeni iy'tokofela, usuyafika wena usurobha abafowethu ngoba untshontshe into okungeyona eyakho, engenaso isibusiso, ongenaso isibusiso sayo. Asiyisebenzi thina indaba yey'tokofela ukuthi isitokofela kunikezwana imali ukuthi hambe yokwenza ukuthi, cha, sikufundisa ukubeka imali, sifuna ufunde ukubeka imali. Ayizondi kabi, ayibambe khona.